Ma, sacela ungishintshele ingane unapkin manje angikwazi ukuyishintsha. Hambe, wasithembisa. Ufuna ukushintsha ingane, uyafunda nini ukushintsha ingane wena? Awungeke ma, mina ngumfana mina manje indawo yokushintsha nengane. Ukuthi umfana kusho lutho mshana wami kuyafunda ukushintsha ingane. Uzolo uzala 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 uletha la kumina. Hawu. Hawu, awukumletha umntwana. Ma, ngizobheka amajitayo ngale yabo. Hayi bo, imhlola yami. Wasithembisa. Ma, Ufuna ufunani ngempilo yakho? Yinto oyifunayo empilweni yakho? Awungitshele kahle mntanami ukuthi ufunani ngempilo yakho. Ufuna ukuthi uqede isikole kulo nyaka uhambe uyosebenza ama noma ufuna ukuhlala ekhaya? Yazi ngikhathele ukondla inkundla ingane mina. Ama ngifuna ukusebenza ma. Njengoba ngiphuma nje ngiyofuna umsebenzi kwabangani bami. Uyofuna umsebenzi kubangani bakho, ayikho leyo nto oyishoyo wena. Njengoba ubuya kubangani bakho uyodlala ngani? Ingane ihlale ihlaleke, ingane ihluphe mina. Ngikhathele ingane nami. Ngiyamfuna unene ozongisiza kule ngane. Uyazi ukuthi ngiyamfuna unene, nangu ubaba wakho, nangu ubaba wakho akakwenzeli lutho. Buku iyakhala mama kumina le ngane. Buku kodwa kuwena buku iyathula. Kufanele phela ikhale ngoba ihlala nami isikhathi eside le ngane, wena uyaphuma uye kubanganini bakho angani. Sithembe somntanami, angifuni lento yenzayo, uyangizwa ukuthini? Angifuni. Ma ngisofuna-ke ma. Uyabona-ke nje njengoba uphuma uyofuna, ngifuna ubuye ungitshele ukuthi utholile yini umsebenzi, sezwani? Awukuhambeke kodwa impendulo ngiyayifuna. Manje theni ndoda wasijula nje efonini mntana. Ukuthi ngibheka umsebenzi la ngima uyakhuluma futhi ngale nto leyo uhlale uthi ngihlale ekhaya. Umsebenzi efonini ndoda. Aphile. Ya ngimshini ingane khona. Ah, umsebenzi uyadlala wena. Isikhathi samanje uzawuthola. Wazi futhi inhlanhla, inhlanhla ngikuyazi hey mfethu. Kanhlanhla la lento iqaleke njazi. Hayi usale kahle ke ma, hayi ngisakhona. Okay-ke Sithembiso mntanami, uhambe kahle, ngikufisela inhlanhla yazi. Yeah. Yebo mntanami. Hayi bo mfethu, usisi wala athola umsebenzi mfethu, asahlali nathi sithini? Hayi uqinisile bane. Wena bekumnandi sendawonye nami usithenga ngimazi uthi. Hey mfethu. Hey. Unjani ma? Ngiyaphila mntanami, unjani? Ngiyaphila nami. Yebo, ungahlala phansi mntanami. Ngiyabonga maye ngathi ngoba wazi sengikhathele. Wela wela bafethu. Moja moja. Mbali. Ya kambali. Awuthi awume lapho mfethu. Sho. Hawu mfethu sithini mfethu, awusazi usuyifihla vele. Ah mfethu ngidlala ispan mfethu yabo. Manje umuntu umatasa kakhulu bese ngiqala. Eh. Ya futhi nje mfethu uma ngibona ngihlele ekhaya ngisuke ngiyi off ngihlele nengane yami mfethu yabo. Hawu manje mfethu wena ma off usunga ungazivali nganje thina njengolova bakho. Hayi bo mfethu ngisuke ngiyibhizi phela manje lokho nginakanana nani. Thola umsebenzi, ispan siyaklinana mfethu yabo. Ngiyeke ukukhamisa la thina sangane emakhanda yabo. Sure. Hey. Ukhona usithe? Usithe-ke, usithe wathola umsebenzi mntanami, usemsebenzini. Bengingazi. Ngisacelwa bandla ngizolanda ingane. Hayi bo mntanami, uyazi nje ukuthi ingane wayishiya waze gadwe mina ngoba wena uyofunda. Angeke ngikwazi nomzukulu wami. Hayi phela khona usisi wami ubuyile manje uzongigadela umntwana. Akusho lutho lokho, yabo nje usithe sesebenza uzokwazi ukuthi inakekele kahle lengane. Hawu kodwa ma ngicela ngesihle ukuthi ngicela ingane yami. Uyabona mntanami, into engiyicela kuwena ukuthi wena uzohlala nengane ekhaya. Hayi kulungile-ke ngizohlala nengane kodwa hhayi isikhathi esiningi. Hey mfethu. Ngibona besenixabana besenibangani. Mfethu usithe useyayitshela njengoba esethola umsebenzi. Hayi nami ngakho ngayigxakanga ngokuya kuyena. Hayi ngathi uyisizile bafo. Kodwa nathi kuzomele sithole umsebenzi nje. Uqinisile bethi siyahlala. Hey mfethu lokho esiphothe kanje imini yonke. Ngempela mfethu, ayimele sithole umsebenzi. Mfethu akukho into engicabangayo la. Yini leyo nkabi yakhe? Abo kulonyaka lo. Yonke into besifuna sayithola. Too short. Sivumelana lapho. Nawe nkabi yami. qala. Hayi sivumelana nawe lapho. Ayikho intombi ezohlula kulonyaka lo ayikho. Hayi hayi. Awumshubi vele ngichathe kahle emakhaya. Nazo-ke. Iqola lisavuma. Awu. Pheka. Mshubo ke loyo. Ya. Kwela. Hawu, kabe yami yabona le ntombi oyifunayo ke manje. Hayi ngeke uzuyithola. Ngobhuti wayo uyingozi kabi kodwa hayi awuhambe uzame sibona. So Ntombi lapho. Njani? Ngiyaphila nami. Wazi wamuhle. Ngiyabonga. Ukhuluma no? Ngoba Awuyangazi? Ngiyakwazi phela ngifike ukuthi ala endaweni. Oh. Utshela lokho vele. Ngithi lokho utshela khona phela ngami. Hayi Angel uyajola? Hayi bo cha ngijoli. Uyajola Angel? Hayi bangijoli ngokuma nomfana sengiyajola. Uyajola Angel? Hayi bo cha ngijoli ngokuma Angel, nomfana hamba ekhaya. sengiyajola. Hayi bo. Hamba ekhaya Angel. Hayi bo. Angel wena. Hayi bo. Uyathonzani? Phambi kwami ngeke. Angivumi leyo nto leyo. Mfethu wenzani mfethu? Lento uthanda masenza kuwena leso. Ye wena. Ye wena. Uzobona phana mezimele into oyenzayo uzobona. Wena hamba ekhaya. Hey unjani mngani wami? Oh, Ngiyaphila, unjani mngani wami? Ngiyaphila. Idla ilanga nje. Hayi kuyashisa mfethu. Hayi mngani, ngese phela kade lana intombi kaSithe uma wengane. Uthi ufuna ingane. Uyagula. Usebuya manje ngoba nakho sithembisa ukuthi umsebenzi. Usebuya manje lengane ngiyikhulisele. Hayi bo. Hayi unamanga mngani. Thani uyadlala. Ngiqinisile le ntombazane ifuna ukudla imali kaSithembise ngoba esesebenza. Eh ifuna ukuzoyibhubhudla nakho sizothatha ingane ngoba nakho esesebenza. Hayi ngeke ngivume, ngithe mina izizohlala la kwami. Hayi wenze kahle ihlale sibone ukuthi izokwazi ukuhlala. Ehhe. Hayibo. Ungithole igwini. Uyangibona la uthi ngidla ngiconnectile kwi-Wi-Fi. Anginayo nje nemali yokuthenga idatha abantu. Khona Angizwi mina into ephekela Angihlangani wena uthanda ukuthi lokhu kupheke lokhu uthi awubuyi. Awuhambe uphoqelekile ngambili. Namali. Hey, sithanda sami ngiyagula yazi ngiphethe umkhuhlane. Awu ngempela. Canga vele kancane ifoni kwenza ukukhuluma naye. Hamba kahle skip. Hayi uright too short. Hey, kuyaphileka futhi. Hey. Bususulodwa lengane efikile. Hey ndoda ngiyibonile izolo lapha egroundini lengane. Hey yinhle mfana, hey yinhle. Hayi inhle mfana, hey. Ngicabanga-ke. Sivele yashilo Nqobo. Ah, bo unqoba mfethu. Yena yedwa. Ah, nami lengane ngathi bengiyifuna mfethu. Unqoba ukwenza kanjani manje lokho? Hawu ngeke kusalunga-ke usulethe kabi yami. Hayi shuthi kuzwa ngendoda ekhotha ngempela. Hawu ngempela. Indaba manje uyaphi? Hawu, nayi lengane le. Uskipha wena. Angisho lengane shelo Nqobo. Ngafuna inkanja lo, nikho uzoshesha ufe nje. Hey nosisi mngani wami unjani? Ngiyaphila ngitholile. Angithi ngizobuza phela ukuthi izolwambe kanjani lapha sithe. Hey angihambanga kahle ngithe ngithi ngiyafika wathi uma kathi ingane ngeza nginike mina ngizohlala khona. Yo. Hayi ngeke. Ama ngazi ukuthi ngizothini ke. Sisi. Yini uhlaza ungihlupha nje wena yini ufunani? Ekhaya. Uba ngibiza ngisanda kuphuma manje ekhaya. Angazi uba. Hayi cha. Ngizokubona. Ngizokubona manje. Izinto zesame wozanyanga musha awidlawalingene nezelihle izinto zesame wozanyanga musha awidlawalingene nezelihle izinto zesame. Athi uba lo ngibizayo. Akekho okubiza ekhaya mina ngilambile. Sikhona nje isinkwa ekhaya. Angisizi sibrown. Ngoba uyahlanya wena ngoba uyazi sinkwa sibrown sona sinempepho. Hayi, mina ngidla isinkwa ngiyaphula. Ngangigulela hamba ekhaya yesinkwa. Ngeke, hayi. Eh, shisa ngempela amakhelwane. Hey, awusathengi noma udrinki. Qoqo. Baba uyabiza ekhaya. Ngizwa baba. Uma Kuthiwa uwashile izitsha uhleli nomakhelwane la. Hayi uhambe kahle ke Makhi. Awahamba umakhelwane wakho afika mina. Hawu hayi, phela ubizolo unkosikazi wakhe. With ah, Indaba qhamuka usuwenele wena. Benginamba kusala ngithekile. Akukhuzanga intombi yanqoba. Ngikuzile. Biza bangedidi. Angibizwi wena nje. Biza bangedidi wena. Snip. Ukubamba. Akani lokhu kwakithi kudlala ngami. Kuzongifuna ukudla kodwa kusendlini. Hey, ingane vele zinjalo. Wena mngani njengoba umakasithe uzohlala naye ungavumi. Ima ngokuthi le ngane yakho. Eh, wena mngani uqinisile phela ngayizala ngedwa le ngane etiyethe. Futhi ngicabanga nokuthi umakasithe usemdala ufuna ukubona ukuthi uyinhloboni kamama. Uthi uyiqola noma awusilo iqola. Hey. Bye boy. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila sacela ukubuza amazi ngoba. Yebo, ngiyamazi. Oh, ngisacela ngicingelana nabantu ukuthi ungakuphi umtshato uzongifica la. Yebo. Ngiyabonga. Awe malume. Eh, umalume manje usuleyazwe yini? Mshana wami ngwanyazwe imoto. Eh, malume kodwa nawe ngade ngakutshela ukuthi ungagijimi emgwaqweni malume. Phela ngangahambi ngemoto, yangishayela imoto ngihamba ngemoto. Hey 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 kodwa Lokho okushoyo mshana ngiyakhuluma ukuthi mhlawumbe ngahamba ngemoto kodwa okusalayo kwangayona imoto yami imoto yami. Nyawo. Yebo. Kodwa kuyise esibhedlela nje. Hayi wabe yise. Eh, malume hey. Hamba uqaphele malume emgwaqweni yabo njengoba nje ingozi hey. Sashisa elapha endlini. Hamba kahle ndoda. Phela mshana angizenzelanga ukuthi nginyazo imoto. Imoto iyeza kumina. Ngithi iyashayisa mina. Mina ngashayisa imoto. So manje uma ngihamba ngiqaphele manje ngiyadideka. Phela mshana iyona imoto eyashayisa mina nosuku ukuthi Yebo malume. Manje ngizokubuhlungu mina nje ungibona ngizangibona. Eh, hayi kodwa uzophola malume. Yase vuye wenze inkinga. Kwenzakaleni? Ake leyo mfana abambiza isikibha sama wrong turn. Uskipha? Eh, ushela lengane bese liyathi ukhuluma naye izolo. Ha ha ha. Ngiyamkhuza ngikhulumela amasimba, lapho yamqhumisa ngempama. Akodwa wenze kahle mfethu. Asengilinda abuye nje umalume wakhe nje. Esetsheliwe akezwa. Awu akezwa, ubiza udaza inkanda, ungibiza ngamasimba, ngibiza ngayo yonke into ayithandayo. Okuye usuqhamuka uyacula ngibiza ngedidi. Awuyisa ngempela lo mfana. Yabo. Nqaba khona khona sisukubiza mfana. Uba. Angimazi. Okay, kusho ukuthi usayila ngiyabuya yazi. Okay, ayikho inkinga. Cha usuqede ngisho idrink la. Ayi mina sicela ungishiye. Awu mbizo wentokazi. Yebo bizo mina ngabe khona inkinga. Cha ayikho nje samangela. Konje uba igama? Ngu-Angel igama phela izolo baba ngisangibuzwa ngokubuza igama. Ayi nawe uthi ubonile phela ubhuti wakho phela ukhombisa ukuthi afuni lutho ngawe. Eh, njengoba bengikubizile bengikubizile kwami ukuthi ngifuna ukubonga lokho okwenzile abandele bami. Hawu ngempela. Impela. Oh size sifike. Wasithembise mfana ngicela ukukhuluma nawe. Ma, Yebo, ngithi mina eh yazi izonto ngikade ukukhuluma ngane yakho lana. ubezokwenzani loyo? Ubezofuna ingane, bese ufuna ingane ihlale naye. Manje utheni makuyena? Ngithe phela mina ke zizohlala nathi la ekhaya. Akodwa manje kumele uqale ukhulume nami kuqala manje. Ah, uyazi Sithembiso mntanami ukuthi ngifuna ukuyibona le ntombazane ukuthi iphezu kwaziphi iy'ngqondo. Ngiyathemba ma ukuthi uyakwazi lokho okwenzayo. Eh ngiyakwazi manje siqale sibheke phela ukuthi besinike ingane iphezu kwani ngoba le ngane sesiyikhulisile ngane uyakwazi lokho ukuthi besikhulisa sobabili. Eh. Kunjalo mntanami. Hey, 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 Tombolo. Yebo malume. Alright, boy, boy. Yebo right. Ithini into yakho boy? Ah, sicela ngiboleke isipanele ngifuna ukulungisa ibhayisikili lababa la. Oh, ufuna ukulungisa ibhayisikili boy. Yini kuphatshisa yini? Yebo. Uyasinda nawe uyabona ukuthi unganani kodwa. Lungisa ke boy boy. Yebo ngiyabonga. Shap shap mntwana. Umuntu abantu sebala manje sebeyangijwayela fana. Bafana sibara sebekuthatha kancane labantu. Njalo fana lo thandana nosisi wami. Akuyena lo qhamukayo mfethu umshayeli umjiko. Hayi skora sisi wakho ozala imali sisi wakho skora. Mfethu ufuna wenzani? Mfethu. Wena mfethu ufuza abali bakho la yazi. Mina Mina nawe izolo. Akhuza thina ahlwana nosisi wami. Akhuza. Yena njani phomela ubelezela mina yena njani phomela. Wena nje lakhuza ahlwana nabana lo. Awu mhlawumbe Ngiyacela oba namhlanje kuphela. Oba namhlanje kuphela. Wena hlukana nesisi wami wena.